Namukele kuyona i-channel bakwethu. If you are new, please don't forget to subscribe and also like this video. Do comment if you have anything to say. Lana bafowethu, lolu daba ke la trend kakhulu enkundleni zokuxhumana ngevideo ngathi ke kwakubukeka ngathi ke umfanyana lapha yana ke uboshelwe ke lapha emkhukhwini. Ishuthi ke ngathi futhi ke bese kuyisikhathi eboshelwe khona. So ya trend kakhulu leyo video, abantu bayishare, ngizoyiposta futhi le video khona la ikhona la. Njengoba sikhuluma nje ya trenda kakhulu. Abantu abaningi ke bafisa ukwazi ukuthi ke imaphi nendawo la bebegxeka kakhulukazi ke nomakhelwane namakhansela, bona bonke nje abantu abama stakeholders nabangasiwona ke ama stakeholders akhona ke endaweni la bekubonakala khona lesenzo. Lana ke sengithola ke kodwa lapha ya kushare yena ke uMandla Chris eshare ke i-post kaNkululeko Nyembezi la khona ke uNkululeko ebebhale kanjena ke 1 hour ago yo kwalapha ke endakeni ke le endabeni kahle bekungubhensu ke lapha ke indoda isithi ke akungeni ke polisa ke nonhlalonhle ke umhlali apha ke kukwami kusho yena ke lapha ke umnikazi umuzi. So there is a level of injustice ebeyikade ke ikhona ke, and also ke a form of lapha ke ukuhlukumezeka against ke people with a disability ke in the rural areas, as we saw lapha ke yona ke leyangane ke yayiboshiwe ke ngenyawo. So lokhu ke kwenzeka kakhulu emakhaya ngoba ke akunakekile yabo. This woman is plus or minus 40 years old. She stays in a very filthy room. A man who is believed to be her father is actually the woman's caretaker. So umbuzo ke lapha ke bafethu umile lapha ukuthi ke umhlamba kanjani ke umuntu ke lapha ke ongumama ophila ke nokukhubazeka ke ube uyindoda. Why omakhelwane ke bona ke lapha ke njengoba bebekhona abantu ke be blame kakhulu ke so omakhelwane ukuthi why omakhelwane bethi bekhona ke kodwa kube nomuntu wesilisa ohlala ke nomuntu okanje ya osemdala futhi ke oyindoda ke okumele ke abuye ke amgeze lo muntu loyo. Thoke kule ndlu ahlala kuyo lo mama. Why even ke lapha ke amalungu osapho ekhala ke izinyembezi kubukeka nje ukuthi ke okay fine akukho right ke le ndawo ahlala kuyona, and ke usizi ke lucwele ke amehlo njengoba kubonakala ke nezingane lapha ke. Uyabuza ke la uNkululeko ukuthi ke why ngempela ke kube khona ke abantu abaso lokho ke lokho ngane befika abantu ke bepolitiki bephusha ke propaganda kodwa ke bengakwazi ukusiza ke noma ke unceda abantu ke ngempela phila nokukhubazeka njengaye lo mama. So kuningi bafethu ke okwenzakalayo namhlanje ke kodwa ke bathe ke kuye kwaphoqeleka ukuthi ke baye lapha ke namaphoyisa kubona lo muzi nabantu ke abawosondlala kahle ke lapha ukuthi ke beke beyobuya beyobheka noma ke beyobuza ukuthi ke ngempela kwenzakalani ngalesimo kade besibona ke strenda kakhulukazi enkundleni zokuxhumana. Ekupheleleni nje kwezinto ke zizonke ke uye lo mnumzana ke oholela yena ke lo asisi ke kuthiwa ke futhi ke akukho umuntu lapha ke obengajabule ke ngaphandle ke kwale ndoda ke. Thanks to every police, social worker, community nama NGOs and family members ke akwazile ke ukuthi ke ahlenge lo muntu kusho ukuthi kahle ke ubecindezelwe ke nemali yakhe le ebiholwa uye lo muntu ke wesilisa okade ke inqaba nokuthi ke kungenwe lapha ke emagcekeni omuzi phansi ethi ke umuzi wakhe lo waya. Bafuthu ziningi igama ke njengalezi nalapha ekhona futhi engakaveli khona. Do share these stories. Bafuthu ngingakhohlwa ke ukusubscribe, do comment if you have anything to say regarding this video. Ngibonga kakhulu ngokuthamela le video. Danko.